uDokotela Makwarela usebuyele esikhundleni sakhe. Wamiswa wabesesuswe esikhundleni sakhe ekuqaleni kwaleli sonto emva kokuhluleka kwakhe ukuhlinzeka umkhandlu ngesitifiketi esisho ukuthi akanayo inkinga zezikweletu. Kodwa ke emva kokuhlinzeka umkhandlu ngenye incwadi eshoyo ukuthi ungumuntu okwazi ukubhekana nezikweletu ubesebuyiselwe esikhundleni sakhe. All the benefits and perks accorded to Dr. Makwarela as the executive mayor have been reinstated. Umphathi woMkhandlu iTshwane usebhalele ikomishana eyangamela ukhetho ezimele iEC ukuthi ihoxise ukuthi kunesikhalo esikhona sekhansela leKhopi kulomkhandlu. iIEC isiphinde yacizelela ukuthi ayibaphenye abantu abaqola isikhundla kuhulumeni. In this instance, we would not check that. It is the duty, obviously, of the receiving administration, which is the municipality, as well as COGTA, to look at these aspects of whether the person do qualify constitutionally to stand for and be elected into office. Imeya yoMkhandlu wahlonza ayikwazi ukusebenzisa imali ngendlela ngonyaka u2016. Leli khansela leKhopi lalingusomlomo woMkhandlu waseTshwane isikhathi singaphezulu konyaka. Kodwa ngisho lisabambele isikhundla alikwazanga ukuhlinzeka ubufakazi bokuthi sezingcono manje kuyena kwesithinta imali kwazise ukuphambene nomthetho kuba sesikhundleni kuhulumeni uma ungabe unenkinga yemali. Okwamanje akucaci kahle ukuthi ngabe lesitifiketi sikaDokotela Makwarela esangempela. The city manager has to be objective. The city manager is not an investigator, and the city manager does not have the wherewithal to authenticate a document. Wekwaqhubeka izitsolo ngesitifiketi sikaDokotela Makwarela ngenxa yokuthi kwamthatha isikhathi eside ukuthi ahlinzeke umkhandlu ngaso. Ngisho neKhopi okuyiqembu ayilungu lalo linembuzo. If there is no proof of a certificate that he is rehabilitated, then it's obvious. Then Dr. Makwarela must vacate the seat. uDokotela Makwarela akakabuyele emsebenzini kanjengoba kusabhekisisa ubuqotho besitifiketi sakhe. Izinkinga zazombusazwe ezimkhungethe zibonakala zisekude kuphela.